Yeah, guys, thank you so much, Utin Fige. Thank you. And I would like to welcome you all. So, using a coin dating, just in the gathering, experience. Another thing, Gige, Umama Gatezadwa. So later on, guys, so poppy champagne just to congratulate for her belated birthday. Okay. Yeah, Mama, you can say anything you feel like to say. Yeah, thanks guys. Kade vele sakhona nje na yabona indaba yemsebenzi noPinky nomsebenzi wakhe. Cabanga ngoba obengisayibuza uPinky because siphelele sonke la ezumngani wethu. Oh yeah, uPinky ungisendele imessage wasingaza wazi ukuba nathi namhlanje because uyasebenza. Oh yeah. Yeah. Sebenzi guys. Yeah, Spanish. Job. Yeah. Since we all know ukuthi uPinky ngaza sijoyineke namhlanje, ngicabanga ukuthi sivele sihlale phezulu kwayo le mpahla. Mina ngilambe ngiyafa mafethu. Yezulelo. Ukhulumisa kwendoda yakhe la. Ukhulumisa kwendoda. Mama, make things happen. Esingilungisele ukudla. Siza manje kodwa ngabe niyiserva la. Alright. Nje. Ngoba shilo ngale ekhaya. Ayesivele siyibambile. Wow. Alright, even the Yabona color. yini? That's more amazing. Wow. Serious? Yes. Wow. Nice one. Nice one. Alunga. Alright. Uzobeka phi? Oh. Let me help you. Okay, guys. Asibonge le ndoda engabona before sidlile. Yeah. Balekile guys. Ngiyaxolisa abanenkinga noJehova. Mina sibangile utho la. Ngiyangizwane nje nomuntu ongazwani. Wangiblessa Kanjani nje, kana ngonkosikazi wami umuhla. Wow. Okay, asikebise nomakhanda akhe. Baba siyabonga ngalokudla usibusa sengako suku namhlanje. Sibonga nezandla nkosiyami ezikulungisile. Ake sithembe ukuthi kuzokwehla kamnandi, kuzoba mnandi futhi vele buya kumnandi. So ke siyabonga nabangani bethu abasivakashele namhlanje. Sicela ukuthi sihlale kamnandi, siphinde sihlukane kamnandi. Konke lokhu sicela egameni lakho Nkosi yethu manje siphakathi. Amen. Okay, mom. Yes, mama. Sengikhohle i-dressing manje ngiyacela ukungithatha. Okay. Uzokhokha kodwa. Bahamba abantu yakhokha. Ubala baby. Ayesibonga. Kodwa le bhola bese kuthiwa seyikhona. Sayinama interest. Menace. Yes, check this out. Hey, Tabani. Zithini baba? Sathi sidla thina ngobhizi nefoni. Zishaya. Hey, boss. Ngibona la abantu abahluphayo. WhatsApp. Hayi yona ifikile baba. Ayifike ngempela. Kodwa do you have any idea ukuthi angana namagciwane lapha kulo phone yakho?
njengoba uyadla ngala uthinta ifoni ngala. James. I'm kidding, bro. You think I'm joking? I'm not a joker, bruh. You should know me better than that. Hayi bo Lucas. Ujabona ngimunyuzwa na WhatsApp. Abona yona Alex, kana ngabe uyathula. Kahle kahle wena ukazi ube sesimweni sokuthi uyithola usuyala ngasendlini encane. Uthi uma ufika endlini encane ufika uthi 69. Come on, guys. Mawuqeda uthi 69. Uflash. Before you know it, uvele ngene call. Sure Taban. Sure ba. No assistant cake. No problem ba funga kupatsa. Shapo. Hayi kusiletha abantu Lucas. Isimbe sinjayo sakusangehlele. Now tell me, did you wash your phone after that call? Of course not. Bengaze ngicabangele. Yeah. Kahle wena Lucas ngeso. Okumele ubudokotela. Asophamana neinformation awuzobothi. Hayi ngoba uthi ngine-interest ngudokotela. Right ngoba ithiza mfethu. Angina-interest ngudokotela. Miningi kakhulu inkinga ngoba udokotela engeke ngimelane naso. Lucas. Khona abantu abaye bathi bekhumula nje mfethu. Engathi ungavula amawindi uhayize uvule nomnyango. Kusosetheni. Angithi bayarobha abantu bashaya isithombe sepasi ubephuthuma udokotela. Bathi kuba ne-queue. Kodwa nabo odokotela abasebenzi hayi bancane ukusebenza. You see? Omunye uthole uzokufikela nesilonda esingaka. Angikahle guys, no. Kuyavela Come on. Yazi ufuna singakudla sokudla. No, it's not Wena uqala that. sokudla It's not that, guys. I'm being real. Lucas ufuna ukudla nje idla. Yes, but Stop it. okay. Thanda ukukhuza. Hayi, Usathula nje but ngithanda. serious guys, asaveki. I'm sorry. I hope nixolela ne. Yeah, so Something nice ukuze sikhohlwe kulokho. Ukuthi ufundisise kusegazini, guys. So I'm teaching you. yeah, anyway iqiniso likaze libe mnandi. Kahle kahle iqiniso Iqiniso. Lucas. Yes. Yeah, guys, njengoba ngishilo-ke ukuthi so-celebrate-a unkosikazi wami. Cela ukuthi wonke umuntu abambe iglasi esandleni. Yes. Celebrate usuku lalo mama. Umthandayo. Yeah. So you, my love. So I'd like to say Yeah, yo, mosha, yo. mess my ingekho kusungeyona iphathi. You need to mess up for a party. Yeah. So I can jump in. Okay, guys, let's make a toast to our friendship. Cheers. Hey, my God. Hey, don't not do so. Wow. What a day. Nice one. Oh my God. Nice. What's that? Oh my God. Hey. Okay,
Hayi besisenza. Oh, baby. Hayi levumela nosuku le. Yes. Chua. Oh my God. I love it. It's like your time. Yes. Just like that. Oh, that's right, Bagan Bomb. Yes. Yes, my love. Thank you. Hey, Samsung. Hey, my love. Semningi kakhulu umsebenzi usangihlalela yazi. And angikho short ngizoqeda manje. And it's very important to listen to me. Wena mazenzela ifavor lesithando sami, vele uhambe uyolala. Sasa kufanele senze short, senze ama-portfolio ey'ngane, so everything kufanele ngilale ukuthi siyathi. So wena nje ngicela ukuthi ungikhathaza ukuthi wangilinda buka nje umsebenzi usamhlalele ngane. Baby, Yes, ma'am. kanti nisazi ukuthi uyenza noma ukuthi uzofike emsebenzini uyasebenza nala ekhaya futhi uyasebenza awusenaso futhi isikhathi sami. Okay. Ngiyakuzwa lokho sithanda sami. Into engicela ube clear ngayo. Uma ngabe ngisemsebenzini, esikoleni ngisuke ngifundisa, right? Lo msebenzi njengoma manje, ekade ngikufundisa, ngase ngithi ingane ayibhale ukubhala namhlanje umsebenzi. So njengoba ngumaka nje, bekufanele ukuthi ngumake, kusasa ngiyafika, ngenza short ama-portfolio, yonke into isihlelekile, ukuze ngathi ngiqhubeke. But I promise sithanda sami kusasa, noma work from la endlini, I will make sure ukuthi ngingowakho. Siyazwana mama? Sembonisi. Hlezi usho njalo nje. Sithanda sami, I promise. I love you. Hayi. I love you. Babe. Only today. Love you. Kekuthanda wena yazi?
guys, kusasa ngiyahamba ngiya ku-interview. Wow, uthole umsebenzi okwemanje ongakazi kahle. Uzozwa kahle kusasa because labantu baney'ndawo ey'dinga abasebenzela kuzona yabo. Uzozwa kahle kusasa mase ngiyamtshela-ke iminkulu. Akwazi ngcono ukuthi uzamela thina. Kanti kulula nje wegele. Nami namba nginika umakhelwane. Ungena kwi-WhatsApp, uyi-introduce, usho ukuthi maphi ama-qualifications onawo. Uzozwa ngayo sebekufonela nje sebethi woza kwi-interview. Wey, kanti uthole kanjalo ayibungayi lapho. Hayibo, Pinky, iya wena. Mina ngiyayazi lento le. Basebenza kanje vele labantu njengama-agent. Uneshow inala nto eshow sandayo. Hayibo, bakwenza. Yebo, ngisho yayo lento engiyishoyo. Hayi mina guys labo WhatsApp benje bafuna ngingenje indaba yabo because abasisebenzeli lutho. Hayi kanti guys niyazi i-WhatsApp ayinankinga ngimtshela. Mengabe usebenzisa ngendlela right, umphumela uzoba muhle. Umsebenzisa ngendlela wrong, umphumela uzoba muhle. Ilokho nje. Ngilichaza kanjalo ke but nje mina WhatsApp ngihambisana. Uyabona nje Mina ke. Uyabona mina ngisase college. Sasine assignment eyayijunga kusasa. Kodwa mina ngeke esikoleni ngaleyo langa. Angena i-lecture yavuthana abanikeza open book test. Lalela, ngane leyo engangifunda nayo. Sendiyani WhatsApp. Angiyeza njengoba injalo ngabhala ngasubmit. Ukuba ungekho WhatsApp lento. Ngalo Kahle nini mawethu. uya ngaka ukuthi uzosebenzisa WhatsApp. ngendlela enjani. Hayi Niyazi amantombazane adayiswa kanjalo. Ngalabo WhatsApp no Facebook. Ayikho leyo nto maphikeza. Hamba Ungayi mayidali. wena uzohluleka khona Abazama inhlanhla Lalela. ongile but WhatsApp nje awukho right. Yabo mina kuba ngikho right bengoya. Manje kona ukuthi ngi-right. uright inhloboni mhlawumbe. Ngi-right nje. Lucas. uLucas uyasebenza niyasebenza. Manje Lucas kusebenza mina. Hayi ayisomxolela ngokufisha leke hlapheke. Akusho lutho Kodwa nje kube nje. Hayi bengoya shame. Uyona please. Usufaka umntwana ehlathini lona. Usufaka umntwana ehlathini. Hayibo, ukuyiswayethi source solimazwa yini ngona sesi. Hayibo, olimala kodwa. Soma ngibona. Soba right. No. Sande kamngani njani? Usawini manje. Oh. Kodwa nawo uthatha ukiphelana ngokwazi. Mina ngigone nje Sandeka kodwa nawe. Ona. Ngiyabonga bhuti. Uzokuduka kanjani manje? I think sisofuna ngithole noma inamba ke. Bese ngizwe ukuthi usale kanjani. Hayi bhuti kuzoba right. No, ngeke ngize ngihluphe mina ngifuna ukuze ukuthi usale kanjani kuphela. Ngicela ungithembe kanti ngeke ngifuna usale kanjani please. All right, it's 079 79 34 669. Ngiyabonga kakhulu. Thandeka igama. Thandeka bafethu nonke nje futhi. Iyo le nto ade ngikhuluma ngayo le. Buka manje, usunika umuntu ongamazi inamba yakho. Sekuhlangana ko WhatsApp. Bafethu umbhedo bafethu le yazini xa sambeni because sizoqhubela kwenzeka imibhedo la engasingeni. Asambeni. Buka manje sisithwele imithwalo manje sisi-right. Wena kodwa. Hayi hamba ngazo ke lo inyawo. Awuseserious sithando sami. Ubani lokhuluma naye lapha usamoyizeli? Angikhuluma noPinky. Oh, okay. Uthini lo msakade? Uyayibhedela nje uyamazi nje. As usual. Ngizwa kahle.
Hayibo. Yazenzandek. Angasikhathale. So please, cela usukungena nyama. Please. Hlukani naphansi. Hawu baby. Hayi, Sandek. Baby. Kanti upheka amathe nje akuvuswa nje ukuthi. Manje nje. Hayi, amathumba abaqakile manje. Manje nje. Hayi, yozwa ka. Yalunga manje nje. No, this is too much. Hawu. Kahle baby. Sandel. Doti muni lo. Kade lokuthi uyapheka. Kanti ushisana nokudla. Yini inkinga yakho ngempela? Iyazi madoda. Yazi into mase ngithatha ngithi ngiyinikeze nje lapha. Ingayeka lento into ihlale kumina ngezinye. Doti muni lo. Zoyidla kanjani into kanje? Iyazi madoda. Ngivele ngifonele uAlex ayikho lento. Madoda.
Shosho Alex. Khamba kanjani mfethu? Ngikhona mfethu. Bro wami. Bengicabanga la asabe sobamba iqashana lapha kuleya ngoje yethu. Mfethu ngicabanga ukuthi asihambeni khona manje mfethu. Awutshele nosabani mfethu. Mfethu sobela sificane khona straight wabo. Moja-ke majida mina sengiyahamba lo ngifica khona. Moja-ke bro. Wethande, awungisizi, awuzuzothatha norabisho wakho. Ubone ukuthi wenze njani. Sam, please my love. Sikhathi siyangishaya-ke manje. Mangize ngafika esikoleni sebethandazile akube right. Cela ukuthi ukusheshisa ngalapho Sam please. My love? Well, How far? all done. That's good. That's good, Sam. Yes. Yes. Come on, Tandega, man. Come on. What kind of shit is this? Nonsense, man. I'm fed up of this, man. I'm wasting my time. They're not talking to me. Jehova, ngiyazendlala phambi kwakho ngikhulekela bonke abantu asebelahlekelwe ithemba empilweni zabo. Cela mangishaya le ngoma bangakhohlwa abantu ukuthi ithemba lisekhona. Bakhumbule njalo. Amen. Ngilambile siswini sakho. Ngilambile baba. Ngicabanga namhlanje ngikho
Love you too. Okay. Hayi kusithando sami uyifihlile. Ngiyaphila sithando sami njani wena? Wow. Ngikuphatha kanjani usuku lwakho namhlanje? Kahle kakhulu sithando sami wena. Hayi bo kwenzekeni? Udliwe yini siphongweni? Hayi, ngishawe isicaba. Isicapha phela. Hawu so. Oh, Lucas. Yes. Yini ehlekisa manje? I'm sorry. I'm just trying to think ukuthi yini ebikuvala amehlo uzulu ushawe isicapha ngempela nawe. Manje ubona ukuthi le thing ishona ngiyama? No. Awukhona? No, I'm not saying that. I'm sorry. Uzoba right, ne? Love you. Love you.
Damn, Lucas, unsuselani wathi? I'm sorry, very sorry. Oh, I didn't mean to. Come to think of it, sobabili siborekile, abantu esihamba nabo babhizi namafoni abo, thina nje sasonke ngasisebenzi. So I was thinking ukuthi nganjani singene ngaphakathi sithole into esiphuzo. you know what? That's a very good idea before I lose it. We can go. Let's go then. Yeah, no. Yeah, Lucas. So uzophuza noma? Mina ngithandele oranges nje. Really? Yes, sorry. Wow. Singeke a lot in common. Sobabili sizwana nama-social media. Sobabili siyifela nge-orange. Lol. Awu kahle bo Lucas, lollipop. Yeah, man. Alright. It's a surprise. You understand? Yeah. It's a surprise. Really, I'm glad. Me too. Yeah. Bartender? Sithando sami, sengiyahamba ngempela, ngizongishawa isikhathi. So ngiyacela sithando sami, please. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi uyokhokhela ugesi. Sizoba nenkinga uma ukuthi awukhokhi ngoba i-due date kusasa. And you need to make sure ukuthi ngempela uyaya. Mina ngizolithola ithuba lokuthi ngiyokhokha. Ngoba ngizobe ngilithi. Ngicela ukushayela ikhadi-ke sithando sami, siyokhokha ngaloko bebe. Sengiyahamba-ke bebe. Love you. Sale kahle ngala. Yes, madam. Namhlanje. Hey, baby wami. Kusamningi kakhulu umsebenzi ongifanele. Angazi ukuthi ngizoqeda nini mama. Ngiyokwazi ukuqeda nami kusasa. Hey, I wish baby. Ukuthi ngabe kuba njalo. But ke kusasa ufanele ukumoderate umsebenzi wengane and everything must be up to date. So lokho kusho ukuthi ngiyaphoqeleka ukuthi yonke into kufanele ngilale ngiyiqedile. Nya. Okay, kodwa ngisho khona nami ngakusiza ngakho ke. Wow. Ngempela baby. Wow, I'm so glad. Wena nje tshela mina ukuthi ngenzeni. Ngoba sengiyabona. Okay, sithando sami. That's where nje. Wow, akulethe ngenkosi. Ukalana-ke baby. Igama lomfundi la, ama-results akhe lawa, i-percentage aphase ngayo le. Thandeka. Ngicela ungithethe kuyona into engiyicabanga sithando sami. Ngicabanga i-load shedding phela. Kungangcono kakhulu sithando sami uma kuthi load shedding. Hawu baby yazi ukuthi Okay, malafu, utshele mina. Uyile kokhokhela ugesi? ugesi. Thandeka. Ukuvumani beba? Ngikushiyela ikhadi kwisayikhabhothi kuseni. Ngathi ngicela ukhokhela ugesi ngoba i-due date namhlanje. Ukuvumani kanti? Police. Always, you're sorry. As if sorry will help me. Uzongisiza ngani usoro wakho manje? Kule nyaka engikuyona. Yazi Thandeka. Ngicela usuke lapha kwami. Anginyanyisi. I'm getting tired of you now. Ngicela usuke. No. Thank you for everything. Ngicela usuke. Uzobona senzela.
I've succeeded in running my career as a teacher. Do you have an idea ukuthi kubaleka kangakanani ukudirector komsebenzi wabafundi? Ukashephi kodwa phela? Lawo. Oh, hayi. Ngiyasula sometimes ngiyavile. Ngoba njani? Sophila. Yeah, ma. Ayisukuhambela uright sithando sami. Noneka manje nje mangifika la e3. Kithi ngiyehla la etephisini buka ifoni yami. Phahla phansi. Wona. Inje na ne phone. Abana phela. Hayi bedanise ku Philani. Vele khona amafoni akho. Oh, Philani. Okay. Ngazunjani ubiza? Hayi ababizi kakhulu. Yeah, ngizozamuyisa kena nge-weekend. But for now, please sithando sami cela ungizame ukuya ngasathunjini. Ngilambile mama. Sathi ayongiyogeza manje. Okay. Oh, what a day. Ngabona umuntu ekade ngangigcina. Ngani yami. Awusaphila kodwa. Ngiyaphila anti unjani? Ngaze ngajabula nami ukukubona. Ngiyaphila mntanami. Nami ngiyaphila. Unjani kodwa umalume? Awuyaphila mntanami. Awusancenga mntanami. Awusancenga. Unjani kodwa udadewethu usaphila kodwa? Anti phela mina ngiphuma ekhaya. Ngiphuma kaThabani. Philani. No, brav. Hamba kanjani? Khona sithinga bashola wona namhlanje. Mshithe ngisanenkinga. Ngikwenze Kahle kahle lapho ngithe ngiyehla. Ubuye esipanini la. Kawelo ifoni yami lapha etephisini. Kwavela kwafa iscreen. Manje sengilethela kwena ukungibhekela ukuthi ngeke ukwazi ukuyikhanda phezulu. Hayi. Ngizoyisetha la into eyincane. Into eyincane. Okay. Awusho wendoda. Una kamera nendlini. Ya. Funa ukubona kahle yonke into.
Oh, okay. Abantu abalungile. Hayi wayisiza nje, yazi? Hayi. Wayisiza ngempela. Too right. Hayi, sabani bawethu. Hayibo, ibizo phela lezi. Hayibo, yazi ibizo uthi abana ngayenza kanjani into efana nale kumina? Sokhuluma ngale nto meyibuya. Ngazi uthi abana bengaphelelwa amandla ukuthi akumele ngiwashe. Hello, baba. Hey. Wabona alungenene. Ngikwenza niyasana. Ukubuza sathi abantu ngizona manje nonubulo kwala ngingazi khona. Oh. I can explain that. Oh, you can explain. I heard you loud and clear. Now explain this. What did you get this? Ungabuza isilima sabantu. Ngibuza kanjani lento enganisheshe ethini lakho lethi buve ukuthi ngiyibone vele. Sididide sunomalanga. Wena. Angazi wathathwa wena. Hey, come on njena lesi. Lalela bhuti wami. Ongenzile kanje mfethu ngicela ukuthi ungifonele njengamanje mfethu angizwa ngithini. Ufone emesuthi kanjena ngikubekele kahle lila phepha lakho mfethu. Moshe isikhathi sami. Ihleli nayo. Jonga isilima. Yolobola abantu engabazi. Asengamane sebegoqinywa sobabili. Ngiyakhanisa indlela ithabani mina. Ibo. Baza ngikhola namanje. Yeah, no, it's school age. Okay, sure. So I'm gonna feel it. I'm trying. Oh, shit. This one. Mom, into yakhe ngizama ukuchazela kahle kahle ngaleli phepha leli ukuthi akulona lami leli phepha leli yabo. Manje inkinga ngasuke ngahamba nalo ngephutha. Kahle. Fakazi nje tebike kayo. Hey Alex. Shona abantu ngihamba kanjani? Aku right bhuti wami. Sesho bafu. Cela ungibheke kahle lapha phela la salanga lapho le bizo lasekhona. Oh bhuti wami mfuthu yazi liphepha selicishe lenza umonakalo la ngizokwenza njalo bhuti wami. Awungase bafu ngizolanda ngekudala nje before weekend yabo. Hayi alright ngwana mshap Sharp guys. Sharp. Mama ngisathi ngiyachazela ngale phepha leli. Uzahle kahle ela Alex. Ahamba nalo ngiyiphutha. Baby ngiyaxolisa baby. Awuthi Ngifala ama-ice, no? Ngifala ama-ice baby, ngisafaka ama-ice. Shebe nyakala. Hawu mama.
Manje akusho uphilana. Ikamera yakho ihlezi on yini mshito? Yeah, hlezi on. Why? Hey ukuthi nginelinye usuku la mfowethu. La kunetha khona. Ngathi ngiyabuya esipanini mfowethu. Sengithi ngiyehla nje. Ngashiphika mfethu ngabhaqaza kabuhlungu kanjani mfowethu. Hey. Sahlukana isikhwama sashona le nami ngashona le ngaba ngesifuba mfowethu. Hey kabuhlungu kanjani. Ngayibona lo clip angihlekanga kanje. Ethe usanayo mfowethu. Show ngina. Hayi ngeke awuthi ngibone mfowethu. Ngathi ngiyibone bro. Iyo. Azia. Buka ke buka. Obheke nje mfowethu obheke. Uyazi ngibona ukuthi ngishibulisa yini. Buka isikhwama mfowethu. Mfowethu. Awungayikhombisa imoto le nto mfowethu. Angasabi baby. Yes. Yeah. Hayi Nkosi impela. Futhi iningi imfihlo nazo la mfowethu. Ungabheki kakhulu. Ungibona ngiyo kabuhlungu kanje. Ubona? Hayi lutho mfowethu. Abuka. Uyaphila? Ubona ni brother. Uyayazi insizwa? Hayi, mazi ukuthi nje kule ndawo.